Yabona lezo zitha zakho lezo nazo zikhala ngezitha nazo ngokwazo. Yabo laba abakuhluphayo nje, abakuzondayo nabakuhlebayo nje, nabo bakhala ngento efanayo neyakho. Nawe ke ungahluphi umuntu nje, kodwa nje uzobathola bekhona futhi abakuhluphayo nje, abayizitha nje kuwe ungazi kanjani. Leyo nto ngikutshela kahle ukuthi leyo nto nje utwayi lempilo lolo. Ungaze nje umoshe energy yakho ekutheni kunabantu abakuzondayo kwasha kwacisha. Utwayi nje lwempilo lolo. Baza bathi abanye impilo imnandi ngezitha. Utwayi nje lempilo. Ungafocus kukona. Lokho akuyona inkinga. Into ewukhiye la ukuthi bayawina yini. Ukhiye loyo bayawina yini. Ngoba kufuneki bawina. Akufuneki wena kumele ume kwingqinamba yakho. Bangithi kwingqinamba yakho kumele uwenze lezi zinto ekumele ukuthi uzenze. Yabo ngaso sonke isikhathi. Abawini ke lapha abagqimi. Ngingane ndaba nje mina njoba ngila ukuthi obani nobani bahlangene kuphi bathini. Nginandabani. Ngoba mina kumele ngifocuse emaphepheni enginikezwe wona. Play your own cards baba. Don't play other people's card. Focus entweni yakho na kwilane yakho ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi ngenza noma yini noma inini noma kanjani noma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Ngangayisho ke lento eqaleni. Ngathi mina i-team edefendile kuphela lokho idefendile ayikora inaso isikhathi sokora yabo ngoba idefendile kuphela so izokora nini. So it's into efanayo ke ngoba wena ubhizi thathe attention yakho uyibeke i10 ukuthi nginezitha kwasha wacisha wavutha amalahle. I-attention yakho ngoba ilapho ke yabona ke i-higher self yakho ne-higher power ohamba nayo ayizuba naso isikhathi sokukuzamela imali. Ihambe yokuzamela imali, ihambe iyokufunela izinto ezigrand ezikhala kahle. Angithi wena usebhizi, wena ubusiness itha wena udefendile. Angithi wena ngafika yabo banye baze befaka izinto ezingaka la bavika bafaka amabhande la bavika izitha bayogoma bagcaba bayajomba imlilo bayakhwifa bayancinda bavika izitha. Abayenzi lonto kodwa ukuthi hey imali lento ngifuna imali. Ibhande lemali leli ngilifake la. Ingcabo zemali lezi edonsa abathengi bezothenga noma ama customer nama client akwenzi lokho. Ufaka nje into yokuvika. Yabona usebenza i-overtime njengakhokheli lapho. Labo bantu labo akuthi shu ngabo wena bhekana nengqinamba yakho. Izitha into engathi ishu leyo. Into engathi ishu leyo. Yabo makukhunya ngento engathi ishu. Ayithi ishu leyo.